Ngizothanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Life uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uclick leyo bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke futhi mbukeli nama teaser Umkhokha izinto kumele uyilindele kumkhokha njengoba ke singene kwinyanga entsha kwinyanga kaNovember so kuningi ngempela mbukeli okuzokwenzeka so ngizokutshela ke izinto kumele uyilindele lapha kumkhokha izinto ke ezibalekile and ngiyophinda ke futhi ngibuye nenye video sesokhuluma kahle ke sidingide kahle ngazo ke lezo zinto. So into evelayo ke mbukeli ngimathiza ngoNovember kuvela ukuthi uNokubonga uzoluza umntwana ngenxa yokuthi uMaMzobe uzobe emthakathile. Okunye ke bakuveza umbukeli kuvela ukuthi ke ingane yakhe uNokubonga before izidlule emhlabeni uMaMzobe uzobe ngekho happy ngegender yengane yakhe uNokubonga njengoba kuzobe kuvelile ukuthi ingane yomfana. Ngidluleke mbukeli okunye okuphinde wavela lapha kumathiza kuvela ukuthi ke uMaMzobe uzogcina egcotshiwe uzozama ngayo yonke indlela ukuthi ke igcine egcotshiwe and baphinde baveza ukuthi ke uSiphamandla uzovakashelwa Mvelase and baphinde baveza ukuthi ke umthembu yena uMvelase uzophanisha ke uMaMzobe ngomlilo and baphinde baveza futhi ukuthi ke uGabisile naye uzoba namaphupho amabi. Ngidluleke mbukeli ngekwindaba ithinta uDifa kuvela ukuthi ke uDifa uzohlela ukulobola uzodwa and uzothuyazama ukulobola uzodwa uzohluleka njengoba ke phela uZibuso uzobe engafuni lutho emhlanganisa nento kaDifa nozodwa yamalobolo and baveza ukuthi ke uDifa ngeke eze give up uzoqhubeka ke azame. Okunye abaphinde bakuveza lambukeli baveza ukuthi ke uNomkhosi uzobhabhadiswa njengoba ke joine ibandla lamaJudiya and baphinde baveza ukuthi ke ukhulekani ngeke zebe happy lokho and uzobe engasafuni lutho ezomhlanganisa noNomkhosi. Aphela lapha ke mbukela amathize etha ngoNovember ngizophinda ngibuye nenye video lapho khona ke ngizobe senguchazela kahle ngawo ke lamathize ukuze understand kahle nguchazela in details ukuthi ke kumele ulindeleni. Bengisekusummarizeela ke njengamanje cethu ungakhohlwa ke nje mbukela ukuthi ke ulike and usubscribe ngithi ke nje danke ngiyazibongela.